Saniboneni bafundi, bazali, bothisha, ma-subject advisors nabahloli. Wonke nje umuntu ophathekile ekufundeni kwengane. Ngitholeke imibuzo yokuthi itholakala kuphi le ncwadi. Le ncwadi ke uyakwazi ukuyithola ngokuthi uWhatsApp kulezi zinombolo u-082 64 32 663 uyayithola le ncwadi, uphinde WhatsApp u-082 590 9245 uyamthola uSimphiwe akuchushise ngendaba yale ncwadi. Uphinde ufonele u-083 317 1289 uyamthola uNozipho akuchazele kabanzi ngale ncwadi. Ungathinta zonke ke lezi inombolo uzoyithola le ncwadi uzifundisele ingane yakho ekhaya. Okwenza ke ukuthi ingane ikwazi ukuthi iphase iphumelele izifike ko grade 4 ingakwazi ukufunda nokubhala isimanga sokuthi lapha olimini kukhona ukufunda nokubhala, kukhona futhi nokuhaya izinkondlo, kukhona futhi nokukhuluma nokulalela. Ingane ke iyeyiwathole ama-marks imiklomelo emihle la kulezi ezinye izinhla zokufunda. Kodwa ke uthola ukuthi la ekufundeni ayisakwazi ukufunda, ekubhaleni ayisakwazi ukubhala. Ama-phonics ilo imisindo ayikwazi ukuyiphimisa, ayikwazi ukuyibona ibhale futhi. Yilapho ke la ingena khona le ncwadi ukuthi ikusize emzali ukuthi usize ingane yakho, ikusize ethisha ukuthi usize izingane zakho eklasini, ikusize emhloli nawe subject advisor ukuthi ubagqugquzele othisha ukuthi babe nazo lezi incwadi. Siyabonga kakhulu ukwesekwa othisha abayithengayo lezi incwadi nabazali abayithengayo lezi incwadi. Support yenu siyayibonga kakhulu, bayasho ukuthi ziyasebenza lezi incwadi. Nezikolo ezinye ezisebenzisayo ziyasithinta zisho ukuthi zisebenza kahle ngalezi incwadi. Zitholeleke eyakho incwadi, angasali emuva umntanakho mzali ngoba uthi awukwazi ukumfundisa. Le ncwadi izokuchazela ukuthi umntwana ufundiswa kanjani. Siyabonga bazali, siyabonga bothisha, siyabonga kini nonke bahloli nama subject advisors. Sobonana ke futhi ku video yethu elandelayo.